Siyaphila bafowethu, cha lapha eduze kwami sinomnumzane uMbungozi, nomnumzane uMcinele, bese ke mina ngiba indoda yakwaNcumalo lapha eShowe. Cha kade ngaganwa ningaze ngidideke phela kuneyingane la azizukwazi ukuthi umnumzane nendoda yini, kodwa ke cha mina ngiyindoda yakwaNcumalo ngoba ngazi ukuthi umuntu ongumnumzane oganisile. Hayi mawuthi ke angingachazi umcinelo ngisho kanjani ukuthi ngiyindoda ngoba ingane izokwazi ukuthi mangithi ngiyindoda ngikhuluma ngento njengilutho. Okay. Bafowethu sijabula kakhulu kuba nomcineka kule ngoma kaZwelonke ngoba ba amadoda anembono emihle kakhulu. Ingoma kaZwelonke kuleli zinga ekulona ngoba baba nembono ecacile nensizwa leya kwaMbungozi mahleli la esihleli khona ema-ofisi uyakuveza ukuthi ukhaliphe kangakanani emqondweni. Akuyona into esiyifunzwayo leyo, umuntu siyamlalela thina sizwe ukuthi ungakanani izinto ezinhle ayiphethe. Siyeke lezi zinto zenu zako TikTok nako Facebook, kodwa nje masikhuluma ngezinto eziqondile kuba thina ngeke sikhulume izinto ezigwinqizile, futhi ngeke siphike ukuthi umuntu uright maye right lapha right go, ngoba kufanele sikwenze lokho ngoba kuyicala ukungabeki ukuthi umuntu uneqiniso kangakanani entweni ayenzayo. Ukube kuthiwa babe lamadoda ayengenalo iqiniso ngaba ngikho mina la, ngoba azi ukuthi lo baba lo uyigoso elidala kade labakhona, asimdonse azoba nathi la. Ngibona ngilapha nje ngoba kuyimisebenzi yalamadoda lawa amabili. Manje abantu ke banezinto zokudideka nje emhlabeni ukuthi lo baba ngafika kanjani lapha, ukhoza nomlande kanjani lo baba. Mina ngalanda uye le umfo kaMbungozi ukuze ngibe la, ninini ningazi kuphela. Lokho ngiyakujabulela kakhulu kuba ngoba awenzanga iphutha noma ngabe kwenzakalana ukubonakala kwenzeka emhlabeni, izinto zisemhlabeni, kodwa iqiniso likhona lemile nje ukuthi ubani uyakwazi ukwenza ukuthi futhi akuyona into ofuna siyifihlele. Akekho mina umuntu ongumbuza iqiniso ungaliphenduli bese ngimbenceza ngisho necele cha oba ngisakisiba akukho la ngisakiswe khona. Kodwa abafethu asibongeni ingoma kaZwelonke ukuthi